Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la obule khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe ku-channel, ulike ivideo, uphinde uciphize i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangiphosta ivideo wena bese uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kuleyo video uyayibuka. Bafethu, sekuyona-ke indawo yaseNanda, indawo yey'gigaba, usuku nosuku. Osukwini la izolo kune video engigcine ngayo nje ukuyiphosta, ngiphosta ngomfowethu oneminyaka ewu-35 okubikwa ukuthi-ke ubulewe osukwini la izolo, kade evakashele intombi yakhe endaweni yaseMawoti. Namhlanje-ke sivuka futhi-ke nezinye indaba, of which lolo futhi-ke udaba olwenzeke khona futhi-ke eNanda osukwini la izolo eMawoti. Futhi kuthiwa-ke laphana-ke kunomfana-ke omncane oneminyaka ewu-18 obulewe osukwini lwa izolo. Kwase kuthi-ke abekade enabo ababili-ke bona-ke ngenhlanhla abazange bashona. Njengamanje-ke kumbula kwembeswa kubona esibhedlela. Akwaziwa-ke ukuthi-ke okuyiyona mbangela yokuthi-ke baze babulawe ngabe yini, asazi. Mhlampe kungenzeka ukuthi-ke i-West Gang isishana yodwa, igigaba efana nalezo eNanda ziyenzeka, maxatshweni nje kugcina khona esibhamini. Asazi ukuthi-ke ngabe imbangela bekuyini. Bese kuthi-ke futhi-ke khona-ke endaweni yaseNanda Newtown C kunomfowethu-ke laphana-ke okuvukwe namhlanje ezilengisile, kodwa-ke umphakathi ushaya amakhala uthi nje cha, lo muntu lo akazilengisanga, kungenzeka ukuthi ulengisiwe. Lokho-ke kwenzeke khona futhi eNanda, kodwa-ke eNewtown C. Bafethu, make sure ukuthi-ke uyalike ivideo, ngizohlezi impela nginiphathele-ke indaba ey'suke zitrenda usuku nosuku. Make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe ku-channel, uciphiza i-notification bell. Bafethu, asihlangabezane kwivideo elandelayo.